Hayi. Njalo. Ayijiki ke uma isinje. Yebo ngiyezwa. Hey, wemadoda, hey anibhedi. Ake ngibuze. Yazi kunomuntu onombuzo afisa ukubuza. Ngizwa. Okanye nawe iba nombuzo. Yabo mina ngeke ngithi ngikhuluma nomuntu nani ngingabuza. When I engage, I will ask you. Awubuza mfana ngizobuza. Asiye la. Angithi siyavumelana ukuthi in this world A and B, these things ukuze sebenzisana they have to match me. Live and neutral. Hey, agcina nothi ugesi. Yes. Damn it. Live, neutral on earth. Danko. Ayenzondida asibuyeni nganena. Two things have to be the same in order for them to work. A live wire and a live wire need to work in tandem in order for things to be working together. So there's a neutral, non-neutral. Ne? Cool. So, why am I even making that analogy? It's because I would like to know. As awubuze. Ungabuzi mina, buzigobela wakho. I mean, you paid them most. Buza bona. Don't ask me silly questions. Ayiphendule leyo nto mina. Pendula in my stable kuphela. Umuntu owumlanjwana. Ayangizwa. Akanitshele mina. Umuntu owumlanjwana uyakwazi yini ukwelapha umuntu ongayena umlanjwana? Umuntu wasesibongweni ephelelisiwe. Oh. Ay, angazi. Umbuzo. Ayisonke singqongqoza. Ngqo. Siphinde sibuze. Umuntu ongaganile uyakwazi yini ukulungisa into yomuntu oganiwe? Oh, ta. Cha. Os ta. Angazi yabuza. Siphinde sibuze. Umuntu ongaqedile uyakwazi yini ukwenza izinto zomuntu oqedile? Hayi angizwa. Mayo. Umuntu osentwaseni uyakwazi yini ukwelapha yini bakwethu? Hayi baba yini niphile njalo niyezwa.